Ngesikhathi umkhandlu wedolobha waseGoli wakha ama-container wathi uzohlalisa kuwo abantu abayi-1,600. Lokhu-ke kwakuyingxenye yohlelo lokulwa nokubhebhetheka kobhubhane lwe-COVID-19 ngo-2020. Izolo, umphakathi ubambe umbhikisho ofuna izimpendulo ngokwakhiwa kwalama-container angahlali muntu, kepha kunabantu abaswele indawo, abanye babo sekuphele izinyanga eziyisithupha behleli emgwaqeni. Sihleli la sinethwa imvula every day la ngaphandle la kuyabanda la ngaphandle. Sihlele estradini. I-government yona ithini ngathi thina sihlele estradini. Abasiboni yini ukuthi sidinga usizo. Kusenjalo, embhikishweni wayizolo kubikwa ukuthi amaphoyisa abezama ukuhlakaza isixuku sabantu besibhikisha ngesikhathi kudubuleka ikhansela lase-Alexandra eliphinde libe yiphini likanobhala jikelele weqembu EFF eGoli uMoshe Mphahlele. Ubafu besinaye la andazange saqala impi ibona abayisusile and mabayisusa nathi sizama ukuthi sifihle sibaleke senzeni abanye asibaboni abanye bayadubuleka ngaphakathi abanye bayalimala. Ngokusho kobhekeleza ukuphepha ekomidini lemeya yaseGoli akucaci ukuthi ubani odubule uMphahlele. So now we're trying to establish in terms of who shot him. So we understand that the bullet is inside of him. So the police are going to do, the ballistics and check in terms of the whole gun itself. Iqembu EFF eGoli lithi lilahlekelwe umholi obelwela umphakathi. Was one of the revolutionary fighters. He's been fighting for, for the communities here in actually Alex. Is very inspirational. Umphahlele akuye yedwa odubulekile njengoba umphakathi ubika ukuthi kukhona owesifazane osithwele naye odubulekile kanye nomunye umuntu wesilisa.